Sibingelele mbukeli ke phina phila wethamele khona i1KZN TV igama lami ke kuphiwe ngokwaMthembu njengoba sikhuluma nawe ke osungula namhlanje sisemtubatuba emkhanya kude nokuyilapho khona ke sihamba ke nomnyango wezemidlalo amasiko kanjalo ke nobuciko kulesi ifundazwe saKwaZulu Natal uhola ke umhlonishwa umuntu omuhle Khawula njengoba ke sihamba namhlanje udaba ke oluthinta ke imidlalo ebalekile siyazi ke ukuthi kunochungechunge lwemidlalo njengoba ke namhlanje sikwi tournament noma ke umqhudelwane ke othinta ke imidlalo yobhuqu iyona ke I tournament le ikakhulukazi ke esuke ichaza ukuthi amaqembu ahlungela ke imidlalo le yeNedbank Cup njengoba sazi ukuthi amaqembu lawa ke adlala ke esigabeni esiphansi ayeke aqale edlale wodwa ukuhlungela nje ungena kwi last 32 nokuyilapho khona ke asuke aseyoncintisana ke namaqembu ke adlala ke ezingeni eliphakeme. Siyafisa ke namhlanje ukuthi ke silibheke nje uhlelo lwalemidlalo njengoba kade ke sekumidlalo ke ngempela ke wama final okumdlalo obuthinta ke uMsinga United kanjalo ke neqembu ke lasemkhambathini ke uMkhambathi FC osekumlando ke nokho ukuthi ke uMkhambathi ugcine ukhale wemuka ke nawo ke lomqhudelwano ukuthi ke futhi ukwazi ukuyibekisela ke indawo ke ku last 32 yayo ke iNedbank Cup. Asikhulume ke nomhlonishwa okuyena ke ohola umnyango wezemidlalo amaciko kanjalo ke namasiko okusona ke lesifundazwe ukuzwa nje ngempela ke ukuthi lo mdlalo kumbe lemidlalo ingabe ke ichaza ukuthini ke esifundazweni uma ngabe sithi ke abakhulume. Umnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko kwaZulu Natal sijabule kakhulu imidlalo yethu esiqalise kulonyaka 2025 esibiza ngobhuqu tournament ihambe kahle kakhulu. Okokuqala siyabonga kwiFederation yeSoccer kwaZulu Natal uSAFA, sibonge kwiFederation yeNetball, sibonge kuSports Confederation kwaZulu Natal, kodwa bese sibonga kona wonke ama-federations ethu, sibonge abasebenzi bomnyango bonke, sibonge nakumkhandlu wasemtubatuba nakumkhandlu umkhanya kude nakomasipala bonke bakwaZulu Natal. Lempela sonto ibinkulu kakhulu. Besinamathimba awu11 eNetball i-development under 17 bonke bebehlungwe emakhaya bazilungiselela i-district ngayinye beyine team eyimele adlalile kama district kwaphumelela iTheku elibe unumber 1 no champions be-inaugural ubhuqu netball tournament under 17. Sijabule kakhulu ngomdlalo esiubonile omuhle oyingane ezincane esithuthukisayo. Bese siza kwisoccer lapho besine female soccer besinamaqembu amathathu abehlungela ukuthi ozowina umhla 6 December useyomela iKwaZulu Natal kuma national championships eGauteng. Sibonga kakhulu ke kuma thimba kade khona wamathathu esoccer females. Bese siza ke kuyinkunzi isoccer ama males lapho ke besibanga unumber 1 we team ka ABC Motsepe League ezophuma la ibisiyongena ku last 32 we Nedbank Cup ka 2025 season 25-26 season. Zishayanile kwase kuthi kuma finals kwafika uMsinga United kanye noMkhambathi FC zashayana kwaphela ke lilinye kumkhambathi kuyiqanda kuona uMsinga. Ngakho ke uMkhambathi usuzomela ke iKwaZulu Natal ku ABC Motsepe League ku last 32 we Nedbank. Ngakho ke indaba yimile la siyobabheka manje ukuthi ke ku last 32 bazokwenza njani, sebehlangene noNFD sebehlangene noPSL. Ngakho ke sijabule kakhulu, imidlalo ihambe kahle kakhulu. Sibonga support esiyitholile kubantu bakwaMsani nabantu basemkhanya kude nabantu bakwaZulu Natal. To the guys of the media, all of you guys, thank you very much. KwaZulu Natal in sport is the best. Thank you. Mbukeli ke phakathi kwezinto ezenzekile njengoba sishilo sathi ke uMkhambathi uwona ke okugcine ukwazi ukuthi ke udle umhlanganiso kuyona ke ifinal. Kodwa siyafisa futhi ukuthi sichaze ukuthi ke ibimningi iminxa ibikhona iNetball, kukhona ke neLady Soccer okuyiyona ke nayo futhi ke aphumile ke ama winners okusho ukuthi sebazohamba bayomela ke isifundazwe eGauteng okuyikhona futhi lapho bezokwazi ukuthi ke behlungule khona ukuthi naso lesifundazwe sikwazi ukuthi ke sithande ke ukwengeza amaqembu ke abesifazane ke ebholeni ke lenyawo. Kodwa nje siyafisa ukuthi sikhulume ke nomunye wabaqeqeshi esibenenhlahla ukuthi simthole usuku namhlanje umqeqeshi wayo ke uMkhambathi FC okuyiwona ke onqobile usuku namhlanje naye ke esimthole uma ngabe sithi ke abakhulume. Uxolani Khumalo lo abambiza ngo Mr Football nickname coach Mkhambathi.
mhlawumbe oqala umuntu uzoqala ebonga ama supporters from all away from Mkhambathi to come here ukuzosupporta i-team ngendlela abayisupporta ngakhona. So kuqala lokho we appreciate about that. So into ebaleka kakhulu njengamanje ukuthi ukuprepare wethu siqale from training to prepare le iNedbank la way ade sifisa ngakhona, and into ebalekile ukuthi iNedbank ibiyade sitshela ukuthi sifuna ukuyiwinela for ama supporters ukwagezeni embezi, because last season we lose, we decide a final to prepare my playoffs, and then kwaba nobuhlungu obukhulu for my supporters. So this Nedbank we try to work hard for ama supporters ukuthi sibasule izinyembezi ukuthi this league lokuyani i-cup le ama supporters actually for Nedbank ukuthi no sibasule inyembezi ukuthi sabaphatha buhlungu. Igama lami Nkosinathi wakwambili, head coach wePhehli All Stars. Siyabonga kakhulu kwi-organization yakwaSAFA, sibonga kakhulu ku-MSC ne-department yonke yakwa Sports and Culture e-KZN. Ngicabanga ukuthi leli thuba esilitholile thina libe inqayizivele, especially ngoba siyi-team entsha esungule kona lo nyaka, ukuthi sifike kule ndawo esikuyona, ukuthi sikwazi ukuperforma ngalendlela against ama-team amadala, ama-team ane-experience siwahloniphayo nokwahlonipha kakhulu. But siyabonga kakhulu ukuthi thina kusho ukuthi njengoba siphumelele namhlanje siyaqhubekela phambili, sesiyorepresent i-province eGauteng, eVaal region, la esesiyomela khona i-province. Remember besisamele only our region from LFA, which is kwaMashu, then now sesiyomela the whole of KZN eGauteng. So kuthina kuyithuba esizokwenza sure ukuthi silibamba ngezandla zombili, and lisenza sibe emotional because sithi mencane, sithi mefikayo, and though besinawo ama goals but uNkulunkulu kwenzile kwaba possible. Siyabonga kakhulu kubo bonke abasinikezela uxhaso, sibonga kakhulu bonke abasupportile, sibonga ne-administration yeSAFA ngokusihola nokusileader ngendlela eright. Siyabonga kakhulu. It was not an easy tournament. Tournament that takes another to get how far about my preparation for a league, and then even the squad said yeah, and bitshela ukuthi squad said to see Inkosi will check up ukudlala from Saturday from 90 minutes until to extra time is not an easy. So idinga isquad esiningi ukuthi sikwazile ukuwina kwi semi-final, and ibingekho lula because now iBhek size sawina kuma penalty, and we got a lot of injuries. So leyo nto asitshela ukuthi sine squad esiningi so Mkhambathi, that's why sikwazile ukuthi namhlanje so manager kwi-final, and we bring intwana ezincane no-ucha checker kwi-final yethu bese nama young awu-6 aqalayo, besingazange siba nalento ukuthi ngoba vele nabantu basinikeze allowance ukuthi ke kudlala i-open, but thina we prepare for i-league actually because we started the final ngezidwane zo under 21 ezo6. So lo nto le yasitshela ukuthi thina as uMkhambathi we are not preparing for iNedbank, we preparing for i-league as you see why we start. Okokuqala angiqale ngokubonga umnyango wezemidlalo. Siyayibonga kakhulu i-Department of Sports, Arts and Culture ngaphansi kobuholi kuka MSC umuntu omhle Khawula, ngokuthi njalo ihlale inathi ibambisene nathi isilekelele. I-tournament ke enjengale isilekelele kakhulu thina ngoba njengoba ububona kudlalwa nje kithina eSAFA sizuzile ngoba kwabesilisa namhlanje sikhiphe i-team ehambayo eyongena kwi-last 32 yeNedbank ezoyomela iKwaZulu Natal, kanti kwabesifazane sikhiphe i-team ezohamba iyeGoli ngomhla ka 8 to 14 iya kuma playoff lapho yobhana nama winners amanye ama province. Sizothola i-winner ezohamba iyo grabber i-promotion ingene kwi-National Women's League yeSAFA. So nje sisuzile kakhulu uma ubuka indlela bekuhleleke ngayo nendlela bekugcwele ngayo, mhlawumbe ukube umnyango ubuke yona ingxenye ngale lokhuza yobhuqu ngabe akubanga kuhle kangaka. Siyabonga kakhulu, sijabula kakhulu for ama games league. Yes, asiyaqala ukusitshela ukuthi sesodlala weekend and Wednesday leyo nto yasitshela ukuthi ngabe si ready yini in terms of squad and in terms of balance. So njengamanje we win iNedbank,
then we're going to focus kwi-league esoyidlala ngolesithathu against i-Falcon okuyi-team engekho lula nakhona no check in terms of kwi-league ukuthi unumber bani uyayibona ithi already top 8 so we're going to face a team engekho lula but as njengamanje we want to manage ukuthi sigcine kule position esifuna ukuya ku number 1 but now siya ku number 2 then number 1 ushiya ngo1 point okungumsinga lwathi edlala nayo final namhlanje so it's already ibekutshengisa igame ukuthi kahle kahle we fighting for i-league not for i-Nedbank so yes we are going back to league now to focus league and we want to win again the game yange weekend pause yange weekend because asazi ukuthi bona bazodlala kanjani because nabo badlala no number 3 so anything can happen ukuthi ngenzeka silale sesi number 1 or ngenza wabona le continue to open the game le 1 point so yeah we are going to fight for i-league now because into ebalekile for now as Combat we want to go ma playoff. Mbukeli ke labo ekade sikhuluma nabo njengamanje abanye ke babaqeqeshi bamaqembu abeyingxenye yalimidlalo ke osukwini lanamhlanje. Sifisa ukuthi ke sibonge kakhulu ukuthi ube yingxenye yalolu hlelo okusukela eqaleni sikulethela ke amazwibela. Uma sithi ke abakhulume igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedi inyoni incane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusuluzayo inkosi inibusise.